Nkosi wesihlanu. Wena wedwa Nkosi isiphetho. Izwi lakho Baba wethu ongcwele lithiwe ingcweti yomsebenzi uyintokozo yakhe. La Baba wethu omuhle ungakenzi lutho. Baba wethu omuhle wamenza waba isiqalo sezinto zonke. Izwi lakho lithi konke kwadalwa ngaye. Kudalelwa kuye, kudalelwa yena. Abavanayo ngaphandle kwakhe akwenziwa ngalutho. Siyabonga Baba wethu namandla emini sikule ndaba. uNkulunkulu omuhle osikhethele kuyo. Atobhalayo abantu bamenzenzele bona. Ukushumayela udumo lwami sesikhona uNkulunkulu ongcwele emini. Baba wethu namandla sonke. Ngezwi lakho khuluma Baba wethu omuhle ofisa ukuba sikuzwe. Singabantu imvelo yethu njalo. Baba wethu omuhle okunye ukukhulumeni kwakho kungezwakale kithi. Njengomzali nxa efunza abantwana. Okunye Nkosi siyakubhibhidla singakudli. Yiba nesineke nathi emini uqoqe moya ongcwele ukubuyisela emlonyeni yethu sikudle. Ngegama likaJesu siyaphambana. Nemimoya yonke ephambana nokukhulunywa kwezwi lakho. Sichitha imimoya yokusela ngegama likaJesu. Sivuza umoya wokunganaki ngegama likaJesu. Sivuza umoya wosiyaluyalu ngegama likaJesu. Igama linamandla. uNkulunkulu ongcwele siyathula phambi kwakho. Senzela umusa njengalokhu amenzela uLidia. Ukulivula Nkosi inhliziyo yakho ukulizwa izwi lakho. Siyalingisa uphithi incokono leyinceku yakho uma ithi sesikhona phambi kweNkosi. Ukulizwa izwi lakho khuluma Nkosi fihla umkhonzi wakho. Baba wethu ongcwele akhuluma inhliziyo yakho, akhuluma ingqondo yakho. Ngoba izwi lakho lithi bheka obumbili intaba uyatshela umuntu umqondo wakhe. Yambula umqondo wakhe mina noKristu umthobile iNkosi. Amen. Uyinkosi yamakhosi wena Jehova simanade. Uyinkosi yamakhosi Jehova
Mfundisi Jehova. Akekho ofana naye. Yena yedwa uyinkosi yamakhosi. Haleluya. Ngicela abazalwane ukuphumula ibhaji sekuhloniphile bangcwele. Abangaziyo bayazi ngiyajuluka. Ingakho uhleze ngiphethe indwangu yabona izobona ukuthi mhlawumbe iwangajuluka. Izorena ngize ngishita ama-shirts yabona. Elesithathu ngize ngayiphuza bona labanye ngiyamaziphela. Haleluya. Cela ukubingelela usihlalo we-region ubaba uNcele abefundisi bonke abakhona lana special mention of ukukhabazela usihlalo wangale outer west. Bingelela uma befundisi bonke bamusihlalo uNcele uma befundisi bonke abakhona lana special mention umama umfundisi ubheka osuka le eMpumalanga nethimu afike nayo la. Bingelele obaba omama bonke ebese kubingelela a special guest ethu ebandleni abantu abasha. Hello youth. Hallelujah youth. Yes, abantu bafuna ababaleka kakhulu ebandleni abantu abasha. Okunye kuzobona kubhala internationally amangathene umthetho wenzani kwi-youth ilokhula wakusathile kusaphatha ngadlula ngaphatha ngadlula kodwa kukhona bebandla bangicela ukuthi bo-advisor kwekomiti laba-youth national. Haleluya. Yingakho-ke ngibe involved ey'ntweni zama-youth isikhathi esiningi ngoba sisebenzisana nalo ikomiti labasha ngaphansi kobuholi bukababa uJosi. Mina ngiphethe abantu abasha bakuthusa phethe abantu abasha. Mina ngi-advise ikomiti nje eceleni ngithi nenza kahle. Haleluya. Umntwana kaNkulunkulu abafethu kusindisiwe. Ngelinye ilanga nami ngangumuntu omusha. Ngade ikhona nje kusale school umuntu omusha nasashunyelwa izwi. Ngase ngiyazibona ukuthi ngisoni. Ngabona ukuthi kungifanele ukuthi ngiphenduke ukuze ngireconcile impilo yami nobani noNkulunkulu. Haleluya. So ke uNkulunkulu sekusindisiwe ke uhambe nami indlela nje engiyela njena trying to siwa khona sibuka into enjalo until bafika lana engimi khona. Haleluya. So ngiyabonga uNkulunkulu ethene ukuhamba nami impilo yami uyibhekile uyigadile. Uyena kuphela nje olithemba enginalo. Haleluya. Uyena kuphela olithemba enginalo and isikhathi esiningi nokuthiwa ngibhekana nasiphi isimo manje engatshela yena uNkulunkulu ngiyambona ekufakazela izwi lakhe. Haleluya. So silenkozo-ke abantu abasha ukhona abasha kuthe akuye itimu ethene ignite the apostolic youth movement. Itimu lena eyabakhona yaphazanyiswa ilokhosana yaphazanyiswa uCovid ikade ilokhona ikhona iyouth abhekise singamsibhashi kade iselfoni ipheselekile kulezokhuluma ngayo kule document abaka-youth abayidevelopa abahlosa ngayo ukuthi bathi transform ilokhona uphiko labasha ngeke ngigxile kuyona kahle ngizogxila kuyipimbi ngizogxila kuyipimbi njalo angisho njalo uma ngimfundisa ukubheka sasinabo ecollege kwi-SCM. Haleluya. Sasinabo ecollege akubona ngabanye izolo. Yebo uma ngibheka lo sasinabo ecollege SCM baphethe ibandla eHilberg. Abasemnako ukukhumbula ibandla labo yileli elasenza abantu ngesikhathi sama-floods. Ibandla labo lakoleka izingubo nakho konke nje okudingakalayo lathenga ukudla laqasha i-event ngithi i-event labiza 5,000 plus ukuthi lethe ukudla bakuletha kumina ekuthenene ngihambe ngokuthula ehholo ethize. Ngiyakhulalaka lelo ngihamba nomama uzwide ngoba wayekade ngale ambulance sihamba naye lafika iveni ley'mpahla ey'ningi phela sanikezela-ke laphana ehholo lasewema.
Hallelujah. So uvela kulelo bandla lelo ke elenza lokho ke bangcwele. Hallelujah. Yafiseka ngicela ukuze mhlawumbe ke so ke uthe mase Israel fan ngoba siphumele lapho sathi Israel fan basathi la nidlule la ekhaya sathi hayi ngeke kube sekulate ayikaforce sadlula ke ekhaya lapho mayesixoxa nje babona yena into abayibona emgcwabeni kama ngokunene bebona leli bandla leli Apostle Church into enjalo bafisa ukuze izinkonzo ezinkulu zebandla then ke nangempela ke sahlela ukuthi September September useduzane basokuthi leba ufike kwenkonzo nabasha ke sasazi ukuthi was interest kanti azohlukana ngoba ama-region. Hallelujah. Right. Bangcwele kule document lana akugcina kuyona ke kodwa ke just ukuthi ngoba sisenkonzweni yabasha national namhlanje national angeke ukuthe uneregina bona nakuthatha kancane yabona nje ubabusatha kukhona umcimbi okumele siyabona ungakafisharishwa namanje yabona nje ngisho kwi-program yawo ngikhona uthe masefisharishiwe kamna akwazi isuke isiphingwe yenkulu uma sikhonjwe ngomuntu manje kusuku ke bahamba bonke yabona abapresenter bakudalana yabo ngase ngene hayi kulungile nahamba bathi hayi sahamba sihlalo sevumile ngaba hayi kulungile mangifika national semothi ingakho ke ke khona semothi national ukuthi ngathi ngifikile bekuthumile la hamba bona bangcwele hayi kodwa phela siyadlalela ke bangcwele phela nathi abefundisi siyadlala phela sikabana. Okay, bangcwele i-document lana i-document ekhuluma nge-formalization of the apostolic youth movement ine-motto abantu abasha okumele njena bayi-adopthe imnandi kabi ithi Jesus is a friend forever. Phambilini bathene my ACSA, my church, my tribe forever. Now it's Jesus is a friend forever. Bakhona abantu abasha. Ake nibe ngenyawo abantu abasha, ake nibe ngenyawo. Abantu abasha nje babe ngenyawo, abantu abasha ke mhlawumbe ichaza indaba yabo eziqhubeka ovelele ingcelo. Ake sithi Jesus is my friend. Forever. Jesus is my friend